wami khona uNkulunkulu yongikhulekele enkosini uNkulunkulu nakuwe ngiyakhuleka hayi ngokuNkosi ukuthi wena nawe siyabanga zwile kuthiwa wenzi kahle sebenginikele inxiwa ngizothatha esomduna kuzo uzoyizela uzobona xa ngifika ngiyophendula kanye lenkosini bese ngisho ukuthi hayi nami kade ngambona ngeziqondiso nawe ndulu ngazi umuntu kaNkulunkulu esikoleni into esikoleni eyisizo bengithi abantu abami mhlawumbe mangabe nilalele lo baba ade nitshela manje uncube 1 siyayihlonipha imigudu yenkosi ebusa ngayo imigudu isikebhe sizile uzoxabanisa umphakathi nenkosi 2 siyayihlonipha imigudu yesigodi sakithi phansi kwenduna ubaba ukumele uthi ubaba uncube inkundla yenduna kuyona inkundla yesikebhe anizi ukuyicela enduleni inkundla anizi ukuyicela enkosini kodwa mase inkundla yenu mangazenza zibembili niyoyitshela induna iyotshela inkosi ukuthi inkundla yesikebhe izwakala mhlonipha ningaba angifune enkundleni yenduna nguthola ugqoke lezi skip kwenye indawo ngacishe ngaphendula imoto abantu bagqoke imfundo yesikebhe bayikhulumela izabo zomphakathi sihlonipha amakhosi sihlonipha induna sihlonipha amakhansela lana enduna kwezinye indawo akambiko siphinde sihloniphe namakhansela la amawodi alingeni kupolitiki bantu bese nani emhleli phansi phumani kupolitiki isikebhe kusiyona iphathi lepolitiki uzokusho kukhona inkosi uma ungiphonga uthatha isikebhe sisepolitikini uthatha into zepolitiki ukuyibenzela izothi ngidla nathi inkosi ngizobe ngikhuluma iqiniso uyitwenayo ivele ikuthokoze kuwe ma ungahloniphi inkosi njengomuntu umfundisi isithola amaripoti akhe thube hlambalaza inkosi phakathi kwesizwe namaphoyisa awusuke umuntu uyitwenayo inkosi yesizwe ukhokho wenu ushaka uma usubhedile wayethi into yani yomkhonto kuphakwe lenyoni zikamveli nqama hayi ke ngoba ngidela amakhosi yoba ngisho njalo ney'nduna ukuthi omanye athi bakhuluma nje bahlambalaza phela umuntu ufuneka kuqala hlonipha induna yakhe inkosi yakhe khona zoba umholi ungabonakala endaweni zishabele asinabo abantu abazogaxwa ey'hlahleni bashaywe iminyango uyangizwa baba asinawo umuntu ozoshaywa ekhaya asinawo umuntu ozoshaya eswini ingane yakho mayoni ukushaya cha msana ukuhlolukela ke sayo bheka into ezofaka inhlangano enkingeni
ngizela njengokumncubethe ngizolinika ithuba ningibuze. Ungibuze ukuthi isela sibona ngani. Angithi ngifike kuveza lokho. Obesana lokho. Sibeka Hanya abantu bayizosungula lapha kusiyasizwa ukuthi isela ubona ngani isela ngabantu abamehlo. Isela uzobona ngamehlo isela le. Angifuni ukuthi nje uyabona nje mawuthe ngeke ubone isela. Umuntu umvenqanga amlethe emhlabeni akangabona. Uqeqeshwa kabuku bathi usukhulile. Kanti ebengaboni. Uthiwa hayi lo muntu ugala umuntu ongaboni. Wenza usiko nje lentando kaMvenqanga hayi ngoba kusuka emehlweni. Lalala. Uma kuzokhanda ubudlelwano phakathi kwabantu ababili yini efika kuqala kuzokhanda ubudlelwano phakathi owesilisa nowesifazane yini efika kuqala inkanuko uthando yini efika kuqala kanuko yini bafowethu inkanuko njalo mkhulu nami. Lalelani bafowethu. Amandla. Into efika kuqala amehlo abheka umuntu wesifazane. Yes. Bese kwakheka uthando. Umuntu wesifazane ngisho bekhona begcwele ngoba nabafundisi bayesaba ukunitshela. Mina ngishaya isifuba kule bishop. Uma ubheka umuntu wesifazane wasuka inkanuko yazi ukuthi sigwegwe leso. Sine ndonsa amadoda. Umuntu umthanda. Mase ninobabili. Bese kusukani inkanuko. Mawuzoqala inkanuko kusuka umuzi loyo. Ngoba nabanye bazomkhanukela. Jola. Nina-ke ningiphikisayo kulento engiyishoyo ukhumbule ukuthi mina ngake ngawe. Wena ngebhadi lakho wazi bengangami. Abakhona abadlulu bathi ngiphethe ikhampani enkulu eGoli Store. Angiphethe Sikomi. Noma class web. Ngihola upoyilani nesekhona ikephi zami emoto la ngishile ezambazi. Yho. Uma indoda izokwakha umuzi yonke iy'ngane zayo ngisho inkosi akufuneki indlovukazi iy'tshele zonke iy'mfihlo. Indlovukazi ayitshelwa zonke iy'nkinga nonkosikazi wenduna ayitshelwa zonke iy'mfihlo zemali. Ngoba uzothi uthi ejozini udibane nomuntu wakini athi nakho umuntu kamesikhulu lesikhulu awunginike u-500 utshela unkosikazi athi nalabo dlamini bakho uyayibona leyo. Unkosikazi ngaso sonke isikhathi ufuna acele imali endodeni futhi lineli bancane yekelani ukuthatha iy'ngane zethu ngoba yifunde kakhulu nithi zinemali alukho uthando lapho. Mina ngagana unkosikazi akandomkhona ngine-underhot ne-blue lot nama-slippers ngenaso isicathulo. Naye wafika nesiketane esitshekile nesikijanyana sagana sesethe uyisa umntanami uyogala isikhalo ezinje ubheke lapha. Maye masukuma nje lapho inkosi noma induna ithiwe baba umkhweli wakho uzothi la usakuphindele. Kodwa mawuze ekhaya uthi uma kumncube uma ukhona ungenabe ebaleni kwakho ngeke bakhona abantu benkosi.
ngizokuthini qaphelani zona kukhona amacala azoza kini kusihlalo esizowasho esewashila umnqulu akuyonke amacala azofunda ikutaba yomuntu uyakwazi ukutaba esengamfundile khona icala lizohlalela phansi uma umuntu eza necala cela ubuholi cela ubuholi kube khona abalolu hlangothi kwamangala nommangalelo uze ukuthi uhamba kanjani musaluthatha amacala enduna niwenze awe nithi inkosi iyabhibhidla lazibhibhidla inkosi inkosi iyaphazama njengoba nayo izelwe umuntu wesifazane ecansini phansi emhlabathini bobaba bona lezi ngane ezalwe kudala ibhede beyibona ukuthi injani baba wena nje okwazalweyo ngunkosikazi nendoda ecansini awubheke usungakanani zizofika lezi ngane ubala omdala mina nawe phela ukuthi mina ngiyagula ubala omdala mina nawe mina ngiphethe amashumi amathi neminyaka emithi ngaphezulu umholi wesikebhe akaholi mali asiqambukela ushila umncube endabeni enkosini inkosi mayisibiza siye siyolalela nakho ngifuna ukusho uma kunenkomo uma ifikele engazini ingagcilwe enkosini hayi ningayibikela noma ningayibika ngafuthi kakhulu ingagcinwa futhi enduneni iyodwa nje ngoba manje mangabe kufika umnikazi wale nkomo eqhamuka kwanibela eyithole enkosini inkosi izobhala emaphepheni kuthi iyatshontsha inkosi kwalahle inkomo ezu-15 eyodwa itholakala enkosini noma induna nina besikebhe bhekanani nje niyigcine le nkomo manibona ukuthi sinesikhathi eside lekshene ngotwenise esikebheni enquthu ayikho futhi enye indawo yes ningayise enduneni ngoba induna izokhulumeka kabi ningayise enkosini ngoba inkosi izokhulumeka kabi asifuni ngiyezwa nje ukuthi induna amakhosi ayangiphoqa abanye iy'nkomo azizekulu hey bazabhala emaphepheni ukuthi inkosi itholakale nenkomo yakwabani isuka le ejozini phambili le nkomo uyifuna umniniza inkomo zakho uyithola enkosini baba inkomo uma ine-black mark yilolu phawu la bezani lezi gebengu noma ngabe khona lezi stock theft yes uma ine-black mark ziyi-check-e ukuthi ibizaphi mabetha ayikhulumi kodwa ngiqaphele bangayithathi bathi bayisesikini inkomo eyibanjwe yini emgwaqeni njengoba de siyibambile ngakithi the ngifika nje ngomsombuluko afisa bebambe inkomo hayi ningobiza nje amaphoyisa azoyibona angayithathi zigcinele endaweni ephephile eyibanjwe amaphoyisa ningaya niyoyibona ningayithathi uma kungezona ezinye uthiwa kumncube ubuholi kuyahlonishwa ingane ngezali phuma la kimi la yes ayijwayele ukufihla khona manje ingane ziyakhula amaphezi uphezi ziyakhula ingane zithi zizokuthiwa hayi ikhudefile hayi kungamandlala ikhudefile isho njalo ingane uyikhandela intambo uyithandazela ukuthi lentambo lenayo ungeyiqinayo iziki hayi mkhulu vele kithi izinga likho usikhakhane akanayo indlela eziko baba banamhlanje abayifundisi ubaba afundise iy'ngane zabafana umama afundise ezamantombazane babuye bayihlanganyele bagogo bayifundise
bese kusuka lapho kiwe enduneni induna ifundisa abantu ibathathela phambili enkosini. Lalela, sinamakhosi athanda isikebe. Yes, sinamakhosi angasithanda isikebe. Inkosi mayihline emphakathini wawo ewuphethe. Nasisikebheni izofika ihline izojabula kanjani ngoku. Kodwa ndifuna nazi naba abantu abamakhosi. Yes, amakhosi abhekela isizwe. Aningeni kupolitiki. uNkulunkulu ukuze angibusise ngizoshaya ingoma bese ngifuna imibuzo ngemlando. Pastor Zakhele ngathi uphendule wena nawe isikhakhana. Nawe uphendule nina lokhu. Yes. Ngizoshaya ingoma ngiyazi noma ekashemele. Noma ekanhlangweni. Noma ekabhala. Hallelujah. Akufuneka abantu abawulanda umuntu uyisela baphathe ibhame ngeke emthethweni. Ibhame ngeke emthethweni ayifuneki esikepini. Mawunaso sakwakhe endlini. Umzi wakho kaba kwakho mawugadwa ngamagrisi kasazi. Thina sowugada ngalawo ama-15. Wayenza bafowethu. Watshengisa ibona i-15. Bawusaphethe iginsika ulithatha uye nalesikepeni ulanda umuntu azodoma ngabani uxolela athi baphathe ibhame njani engekho emthethweni. Futhi akafanele umuntu athi esikepeni mina nginesibhamu somthetho wena jameni. Kuya ukushaya wena. Bekuba igira losona ne. Nizophela uNkulunkulu beka. One. Awu. Forelo ubunye baba ngaphatha awu. Usehambile ubani ngathi benzani isikepeni. Kwathi abantu beseyekile. Uma amaphoyisa encela komiti ethi vimbani imoto ezingaye eMaputo. Ningalindeli inzuzo. Ningabangi sizanani nawe. Uma yentana. Yezwakala. Esikebe zohlala kabuthukula. Hlala kakubopha. Hlala kakunyembele. Ngisho ke no. NjengoMaria. uMaria wahlala kuJesu. Bemshaya. Bebenza yonke into. Akazange amphike njengoPetro ethi akulona kusindi indodana yami. Izithi inkulumo ngizohlala lapha. Izinyaweni. Hlala Nkosi yami.
ngaphakathi kwenu. Uma inemkhuba emibi ayikho leyo nkonzo, akusenkonzo isihogo. Oba umnqoba ngakutshela. Uyabona nje? Ngifuna abangikhupha ngekho ngifuna amashethi. Uyazi? Ningitshela usayizi ngoba phela nizalwa nayilaba nazi usayizi enjani. Ukuthi ugqoka into engakanani yabona. Ufaka imali bese ngikwenzela. Ubusuba kuhlila ushaya ibhuku lakhe limnyama. Abazokwashela mngani wami. Waphazama wini. Lithi iBhayibheli elingcwele ngakho lokhu ngaphuma esizalweni sikamama ngiza ngiyobuyela khona ngenjani? Iso lo ngibonayo asekungibona. Lithi amehlo akhe asekimi yena akasakwazi ukungibona. Phethe uphethe imali. Awu imali leyihlula uhulumeni. Uzoyikhona yini wena? Sokufonela kubuze ninamalini uthathwa makhakha. Uma salinemali isizwe sikoleka imali senkosi. Thathani u200 noma 150 yalinganisa. Luvumelana kukho lokugcinwayo enkosini. Fenithi isikhepe. Nakho besenina. Noma ngabe i50 rand ifuneka iyemukele inkosi. Ngoba inkosi iyona efuneka itshela abantu ukuthi bonke abantu abajoyina isikhepe lethu. Nkosi yesizwe, ngiyabona inkosi nomsebenzi yayo. Sinenkulumo lami lapho ngezi zingezwakala. Thina sithi induna engafuni isikhepe yini? Yisela. Induna engafuni isikhepe yini? Yisela mkhulu. Umfundisi. Yisela. Hawu. Inyanga. Yisela. Nawe njengoba umfundisi. Yisela. Hayi wena ngeke ungasifuni. Kungenzeka uma ngisakobhela ukuthi nje izinkomo zabantu. Ngifaka isikepha nje lesi esigqokayo. Zimbuzi zabantu. Kodwa lokho kwethu balekizwe bathi inkosi langamandla. Isikepha singisizile bafuthi. Besinembuzi ezithi awuseziyayifela nje impahla zanamhlanje sezingokhuphuka. Nembuzi ngempela phela. Sineyinkomo ngempela manje. Niyazi? Akhanike nezinjalo. Bakumncane. Zingabe izanto ezithathu.